Kodwa kumina wakhipha igama lokuthi uyamthanda. Oh, there was then. Yes. But manje akusafani. Akusafani nakuqala. Yini ke ngayenza ukuze ayikho into ongayenza ayikho. Kanti ukunikeza into ongayenza ukuthi uqhubeke nelife yakho nami khona ungiyeke. Kanti lo muntu omusho ukunikeza ubhuti angeza kwazi ukunikeza. Unginikeza uthando ufanayo unayo uyangihlukumeza lo. Eish. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumgwenya Nkomo Mvukazi Mvuleni. Intokazi ezali Mamkhize. So ngithunyiwe ke lapha kaBlack Life Pharmacy. Base nginazisa ukuthi na kanjani special sikhona esiqale ngomhla ka-16 kuyela kumhla ka-31 imbiza zehlile. Masekuba inyembezi zengane zehlile, isikhafulo sehlile, masekuba isibambelelo naso futhi sehlile okwamanje kusaye lokho. Oh sorry sengikhohliwe, masekuba igambling combo kuwehlile. So mawufuna ukwazi ukuthi kuyimalini kulabo abantu abebekhala kakhulu ngespecial na kanjani uzosithola ku 062 219 7748 062 219 7748. Ufanele ubuze ukuthi ingabe kohle kangana nathina manani mekuthi uyazi ukuthi na kanjani isifo osafara ngaphansi kwaso asikazi sizi advertise into engenze ukuthi ngakusiza. Fona ubuze ukuthi sinakho yini mekuthi asinakho na kanjani sizophuma sibheke kalo zonke ukuthi yini le engakusiza ngoba asithandi ukuthi abantu abangabalandeli beBlack Life TV bangaluthola usizo kaBlack Life Pharmacy. So kasivashele ubhuti ngesimase ukuthi na kanjani ikhona shuthi lentokazi noma lo muntu ospecial kakhulu enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa ke uzochazela kabanzi ukuthi bahlangana kuphi, baxotshaniswe yini, beze bekhetha ukuhlukana njengoba esela today esefisa ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa ingxoxo zabo zothando. So ke asike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sinibonga sisi. All right. Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo sakho negama lendawo la usuka khona. Ngingubulela wakwaZuma ngisuka kwaMashu eThekwini. Okay. KaMashu eThekwini. So ukhulele KaMashu. Yebo ngikhulele KaMashu. Oh okay. Mhlambe ke wahlangana kuphi neex yakho bekumuphi unyaka? Nihlanganela endaweni ekanjani? Oh sinoZesambo sahlangana. uZesambo? Yebo. Oh okay. Wamkhize? Yeah. Oh all right. Sahlangana khona laphana kwaMashu emgaqweni nje ngangiyi-Brexit. Okay. So sahlangana ke ngambuza igama nesibongo. Ngoba intombazane nje ngichazayo kakhulu nje. Okay, wamthanda. Uqale kumbona. Ngamthanda ngiqale kumbona. Okay. Mhlawumbe ke mawuzibika nje njengensizwa yakaZulu. Uke waveza ukuba nenkani kuqala kwaba umqansa ukuthi ihlangane into yenu noma wavele nje wathi 1 wavele wathi 34. Kwaba umqansa nje. Okay, unenkani. Yeah. Unesiphongo esikhulu yini? Phela abantu abanesiphongo esikhulu. Ngiyazi segcwele inkani lapha. So umuntu onjani ke uZesambo? uZesambo right? Yeah. Umuntu kanjani injani nje personality yakho ngomchaza njengomuntu kanjani? Uyintombazane right enomoya phansi enothando nenhliziyo. Oh okay. Uyakwazi ukukhulumisana nomuntu. Yeah. Oh all right. So mhlambe ufika empilweni yakhe ube naye ubhuti abethandana naye noma wathi kuwena usingle? Owathi kumina usingle. Wena bewunaye nosisi noma nawo ubusingle ngaleso sikhathi? Hayi ngase ngiphumile kumuntu engangithandana naye ngaleso sikhathi. Okay, naxabana? Yebo kwaba nenkinga nje sahlukana. Okay. Mhlambe inkinga zazivela esideni lakho noma lakhe? Zazivela esideni lakhe. Lakhe? Yeah. Oh okay. So ke nahlangana ke yaqala ke relationship naqala nathandana mhlambe ongenze ukuthi wamazanisa nekhaya lakho la uzalwa khona noma wena uyilenhlobo lomuntu ongafuni abantu basekhaya bazi ukuthi usuthanda bani nithandana kanjani kwenzakalani ngempilo yakho?
Hayi wayengakafiki impela ekhaya ngabe ngiqamba amanga. Okazi uzuba kanjani senabo? Angikazi ngaze ngimazise ekhaya. Okay. Yena ubengakaze zakwazana senabo. Osibakhe bengibazi. Okay, and bebekwamukela. Yeah. Oh, okay. Mhlambe ke yini le yangena phakathi kwenu bawu2 naze na khetha ukuthi mhlambe kungcono sivele nihlukane ngoba ayihlangane relationship kwenzakalani? Ubani achithele umunye mekuthi ucheater noma ubani wenze into wrong komunye mekuthi khona wenze into wrong komunye nezenihlukane? Ngimthola nje usisi uyitshitshi. Okay. So angitshela ukuthi akakabi ready for ukulala nami. Okay. Uzoba ready mhla seqeda isikole ubufuna ukuyiphatha kahle ufuna ukujabulisa abazali bakhe. Oh, okay. So nami ngabekeze ngenxa yothanxa yokumthanda. Aqede futhi aqede isikole ke ngimcele afike endlini. Okay. Maye efika endlini ke angigabheke. Okay. Bese siba nengxoshongxosho lapho kuliwe. Ngicina sengimlemazela into zakhe ke yaphela kanjalo uthando lwethu. Womlimizela into zakhe kanani? Nami ngase ngifikele ngaphahlaza ifoni yakhe. Oh, okay. Kuningi nje. Uciko ukuthi akavumi nesibaya sikababa wakhe. Yeah. Hawu, usuhlelo kumlinda fethu. Angisho nje uyachaza ukuthi akekho ready. Wena bosujaheni kanti? Hawu, nawe uyazi ukulinda nje akuyonto yakho. Kumqaba ngaze bengithathele yena umuntu wami. Oh, okay. Mhlambe ke njengoba usujahile kangako, bosu ready nephokothweni lakho nawe ukuthi masuqalile wagqekeza isibaya somnumzana uhambe uyolungisa usende imfanelo zakamnumzana ngoba I'm sure ukuthi akaziphethe usisi loyo. Noma usulungele yini ukuthi uvele uyokhokha imfanelo? Noma amandla bemancane but kodwa bengasenza leyo nto leyo. Oh, okay. Okay. So nixabana nje akekho umuntu ojelela umunye kuyikona ukuthi niyaxabana phela. Yeah. So what if usenomuntu wakhe yena okwazi ukumbekezelela abe nesineke sokumlinda aza kulungele? Kuzoba nzima lakho because nami ngisamdinga empilweni yami. Okay. Awukazi uzojola nomunye umuntu emva kuba kade nixabana? Angikaze ngajola nomunye umuntu. Oh, okay. Yo. Ithi vele ngimlandi. Konke ukwazi uzikhulumela wena ubuso nobuso umbone nje. Yeah. Ngiyabonga. Ngiyacela usilandelele. Uzopela makhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungaze bedlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu ukuthi ngase kwenzeke uqu liphinde luhlangane futhi ngeke ngantshela ke ngathi ukuthi sihlelekile izolo doesn't mean nangosuku olulandelayo saziphinde sihleleke futhi. So ke angazi asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Sawona sisi. Alright. Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamntolo ngandlela ngicela ukukwazi nawe. Mina nguZasembo akamkhize ngisuka eClermont. Uyazi ukuthi ngizalwa mamkhize mina. Sisi mina ngithi mzala kuwe. Hayi bengakazi. Ngiyathemba ukuthi umzala kuyazi angijabhise enhlobo. Uyamazi ubhuti enhlani naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Hayi ubhuti ngimazela kaMashu ngithandana naye. Bewu? Ayabe bengithandana naye. Noma namanje. Hayi cha sesahlukana. Yini yaniqhatha? Yini yangena phakathi kwenu? Ekuningi sisawumisa ukwasiqhatha. Okay. Mhlawumbe ngabe uyajabulela ukuthi umbone manje. U-happy? Hayi cha I'm happy. Awukho happy ne? Yo. Ngicela ke at least ke umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena.
Sengachaza but izobe imoshela isikhathi sakhe. Eish. But uyasivumela ukuthi usinikeze isikhathi sakho uma uzofisa ukuthena. It's fine ngingachaza. Okay, ngiyabonga. Ngiyacela bafowethu ukuthi ukhumisane naye. Uyaphila Mkhize. Ngiyaphila. Ngiyajabula ukubona bethatha nje leli thuba ukuthi ngizoxolisa kuwena ngezinto engizenzile kuwena okukulela into zakho kukho konke ngakwenza ngizama ukulungisa amaphutha ngikuthengele ifoni engayilimaza nazonke nje izinto engazenza kuwena ngisakudanga kakhulu empilweni yami. Imaki. Usungaze ungibizela amakhamera into yokuqala leyo nto nibunge ukwazi ukuthi ukwazi ukungifonela noma ukwazi ukuthi ucele kosisi bami ngoba usisi bami bajayela banawo na amafoni abangazi ungithola wena usungaze ungifaka amakhamereni. Osisi bakho bengabatholi nawe. Bungabatholi kanjani? Akwazi usungabatholi shuthi nabo ungenaso isikhathi sokuthi ungicheck noma ukuthi ufuna sixoxe ngale ndaba. Kade wasangifoni. Kade awufuni. Yeah. Hayi angikwazi lokho wena okwafanele ufonele usisi wami ukuthi awungitholi ngoba osisi bami uyabazi uyanxaya manje ungifaka amakhamereni manje angikwazi ukuthi yini into oyenzayo. Bengibafonela osisi bakho bethi indaba zababizi sona. Ayikho nje into kanjalo angithi wena ubufuna mina. Wena ubufuna osisi bami noma ubufuna mina awuchaze kahle ubufuna osisi wami noma ubufuna mina. Pho indaba yini ekwenze ukuthi uzungizele amakhamereni nokuthi wena ucela osisi bami. Bengekho into engizenza bakhoza ubusisukile kwamasho ubungiblockile bengasatholi ngithole kanje. Hayi she wembuleli hayi ngiyakuzwa iyona ke lento ongizele yona la ufunani kumina ngifuna ukuthi sizame ukulungisa amaphutha wena ucabanga leze lawo maphutha nasangalungiseka njengoba manje nje asangalungiseka hayi into engalungiseka mina sengiright ngawo angiboni ukuthi mina ngisazobuyela kuwena usunomuntu omusha yini yebo sisami sengithola umuntu omusha and sengiright ngaye awumkhumbuli nje cha ngimkhumbula awusamthandi angisamthandi sangimoshela impilo kakhulu how hayi ngiyabonga sisama ufuna uqamba amanga shiwa kodwa kumina wakhipha igama lokuthi uyamthanda there was then yes but manje akusafani nakuqala yini ke ngayenza ukuze ayikho into ongayenza ayikho kanti ukunikeza into ongayenza ukuthi uqhubeke nelife yakho nami khona ungiyeke kanti lo muntu omusha ukunikeza ubhuti angeza kwazi ukunikeza yona unginikeza uthando ufanayo unalo uyangihlukumeza lo ish so umile emazwini akho ukuthi awusu right uyena awusafisa ubuyelana naye angisathandi siswami ngempela ngisathanda wangihlukumeza kakhulu sengasacrifice izinto eziningi for yena ngithethiswe ekhaya ngishawa and mina ngiyingane ngithethiswe ekhaya ngishawele ngithiwa ngimnyeke wathatha ifoni yami wayiphihliza phansi ngathini kumzango waphe mina izinto ngithengele umzana nawe uyangazi angisebenzi wathatha ifoni wayiphihliza phansi kwakuyilungisa nje ungasayilungisa ungasayilungisa angiboni ayikho futhi into ezazingihlanisa nawe uzizwa kanjani makhuluma nje ngizizwa kabuhlungu kuhle phela nalokho anginendaba kodwa ke uthe usangakwazi ukumthengela ifoni right ngingamthengela nakusasa namhlanje nanini ya kodwa njengoba ethi akasalicela uthando lwakho ungakwazi ukumthengela ukhokhele ya noma bekuthiwa uthi akasafuni ukubuyela nawe kodwa umthengeleke hayi ngikwenza lokho ungayi-accepta le phone uma ucabanga wena mina ngizoyivuma leyo nto ngizoyivuma ngeke ngize ngiyivume mina wena usungahamba isikhathi eside kabi usuyabuya usungibhale kwamakhamera manje ufuna ama-laugh back wara ngeke ngiright ngawe ngiright akwafanele ufonele osisi wami ngiyakutshela nje njengamanje ukuthi ufanele ufonele osisi bami uhlulekile angithi ukwenza lokho hayi mina sisi uhlulekile angithi awuzange uzuhluleke uhlulekile okay ayikho into kahle uyangicika awufisa ukumbona angifisi ngelinye ilanga mhla wehlise umoya uyodinga ke at least accepta ke cha angifunela utho nje yakhe angimfuni kwanayi akaqhubeke nje nempilo yami nami ngiqhubeke nempilo yami vele nami sengimtholile right ongithandayo hayi nje ngayi ngiyalibonga uthando lwakhe hayi sisomela sekuyoba kuyena ukuthi lezi zinto engimthinga zona uyayilahla noma kodwa ngoba ngilenzele iqiniso okay uzomnikeza zona ngizomnikeza zona mazingasala khona ayikho into engizoyenza embulelo
Hayi. Ngicela ukuthi ngikuyekele wehlisa umoya. Ayikho into ezohlisa umoya. Enyangeni ezayo then uvume ukuthi akunikeze ke. Because wayiphula phela ifoni yakho. And kanjani njengoba uyasho uyachaza ukuthi uyimise ukuthi ayikhokhe ifoni yakho. Okay, siswami ngenze njani? Ifoni yayithengwa umzali. Yayithengwa umzali, yayingathengwa ngawuwe. Yayithengwa umzali. Yebo siswami. So ngiyacela angikuforce but isicelo mawukuthi umile emazweni akho ukuthi awuyidingi impela ayikulungileke ngeke sizisilwe. Mina ngiyidingi. Aqhubeke nempilo yakhe. Yena mefuna ukubuyela kumina ngeke lo ngijola naye manje ngimiyeke. Ngimiyeke ngoba yena special ngani sizofuna ama back kumina. Qhubeka nje nempilo yakho. Qhubeka nje ending right ngiyaphila nje. I think now uyangibona ngondlekile ngiright. Waxolisa wathi uyamanga lo muntu lo afuna ngisho ukuzwa lutho. Mhlambe kungcono ukuqala ngokuxolisa. Ne? Ngake ngaxolisa before ngifonela vela laptop phone. Mhlamba kakuzwanga. Wangezwa. Neda ngazi. Base uyambona ukuthi akafuni lutho. Yebo. Akafuni lutho start. And angifuni lutho. Angifuni lutho nje. Kwanawe kwakubona nje angifuni nje nokubuka nje. Ngisho nokubuka. Ngoba ngempela ngizohlanza nje siswami ngeke nje ngikwazi ngeke ngikwazi. Okay ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngilethe kumuntu ongafisa ukuthi umbone ngicela ungixolele. Kwanawe nje siswami ngathi ngezizwane. Hawuna masangifuni. Ngiyathi ngezizwane nasizogeja ngathi sizogejana. Man but mina angikuforce ukuthi ubuyelane naye. Mina ngibonga nje isikhathi sokuthi usinikeze isikhathi wamlalela usifuna ukuthini. Kodwa ngiyasezisa sikuphoqa. Mawuthi awuthandi ubonana then kulungile. And angithandi. Okay kulungile. Mina nje I prefer ukuthi Ntombi bami ngibunike lo ngijola naye manje wa 3 weeks wena nje 3 years nje sala sakhohlwa hambe uyolala uyazela sauce nje. No ngiyakuzwa. Ngicela singalwi naye. Amazwi ami nje kuyena athi ngiyamthanda kakhulu futhi ngihlezi ngimthanda. Hayi we ibusiso uNkulunkulu wena uNkulunkulu ala emhlabeni upha abantu izibusiso. Qhubeka nje nempilo yakho. Qhubeka nje. Ngiright nje kakhulu kabi ngawe mina. Ngiright. Nanokuthi wangibulalela ifoni. Ngeke ngize ngikhohle lo ngathiwa uthi usungifuna ungithengele iPhone noma ngiright khulileka nje. Wena qhubeka nempilo yakho nami qhubeka nempilo. Base ngifuna ukusho ukuthi akusoze ngabuyelana nawe. Angisoze nje. No mamkhize kezwakala but ngiyabonga kakhulu ke ukuthi usinikeze ithuba nesikhathi sakho nesineke sakho ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya ayi ngeke shem. Ngiyacaca ngazo sisihlulekile ke futhi nangoku. But namanje ngisasho ukuthi sihlulekile namhlanje akusho ukuthi nakusasa la ngalela la next year sihluleka. Angeke shem sihluleke. So angeke sizimphoqelele ukuthi akabuyelane nobhuti. Indlela azizwa ngayo manje enhlizweni yakhe asikwazi ukuyirabha, asikwazi ukuyi-eraser, asikwazi delete, asikwazi ukwenza lutho. Thina akafisa ukuthi abuyelane na asikwazi ukumphoqa. Amazwi akhe kufanele siwahloniphe. So nanokuthi ufikile nje la ekhaya kufanele sibonge kwakona lokho ngoba usinikezile isikhathi sakhe. Noma kuthiwa bengazi ukuthi ubizoba but ukwazi ukuthi afike and waba nesineke walalela ukuthi ubizelwa ini. So ngiyafisa uncela lapha emakhaya nisabuka nje le video ukuthi makuyi relationship enza sure ukuthi awushiyi umuntu enenhliziyo ebuhlungu. Awumenzi umuntu enhliziyo ebuhlungu. Mawuthe uyamthanda enza uthando lwakho kuyena ngoba wena uthe uyamthanda. Ukuthi akakwazi ukwenzela ini ngeke uze kusebenza. Mawuthe uyamthanda wena enza indlela omthanda ngayo kuyena. Ukuthi uyakubuyisa yini ukukuthanda back akunandaba lokho wena angisho wena uyamthanda enza uthando lwakho. So leyo kuhethana siyalwa siyaxabana siyashayana sibulalelana izinto siyaphihlizelana ama windscreen emoto siyaphatshelana amasondo ayisebenzi lonto mekuthi uyabona i relationship ayisebenzeli phuma ke
hamba uye ekudeni uyothola abantu abazokhona uku-understanda indlela wena odalwe ngayo. Mengukuthi akulungi la ukhona njengamanje. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Nakanjani nize nazi ukuthi nizosithola ku-062 219 7748 kwi-Black Life Pharmacy. Into nento oyidingayo fona ubuze. Nanoma bekuthiwa si-advertise fona ubuze ukuthi khona na. Nakanjani sizozenza iy'ndlela zokuthi usizakale kulesi sifo leso osafara ngaphansi kwaso. Bye.